Zaphinde zenzeka futhi nangu laphana phela uQuality umfoka Biyela beno-Smirnoff begila iy'manga belingisela laphana izinyanga zodumo ubaba uDr 3 Seconds kanye noMabalengwe. uQuality ube uMabalengwe bese kuthi uSmirnoff ube uDr 3 Seconds. Uyabona futhi ukuthi lezi nsizwa lezi zinesiphiwo sokubalingisela ngoba ngathi yibo ngqo. Abantu-ke bavele nje kusami babambe ongezansi bathi yeni ngathi nidlala ngomlilo-ke manje-ke ngoba-ke senithinta abantu abangathintwa. Akungandi kakhulu ngomlomo awuyibukele nansi ividiyo yalezi nsizwa. Ngoba wena mzo angazi ukuthi ngaba ngani nokhehlelezi. Mina ngiyangazi ukuthi ngazi ukuthi indumandumane iseThekwini kanti ngundumandumane. Cha ngizokuthola Mabalengwe niqashile lapha eThekwini iqiniso leli Mabalengwe. Ngathi amagulu ndiyaba wavala ngazi mali. Kahle wena. Hayi kahle Mabalengwe pho uthi abantu abenza ukuthi ile mali yase-Absa.